Oh, ngiyanibingelela kwa Dr. Mhlaba. Cha bakwethu ake ngibonge kakhulu ngithokoze la. Ithongo kuyikuthiwa yonke into inesikhathi sayo, kufanele ulinde kuze kufike isikhathi. Ngithi angibonge la ngijabule kakhulu ngithokozile. Ngaboniswa eminyakeni eyadlulayo. Kwathiwa kuhamba kuhambe ngivele kwi-TV. Kwaba yihlaya nje emzini wami sakuhleka kwadlula ukuthi ngiyoke ngivele ku-TV. Kodwa kwenzeke ngesandla sensizwa engiphile na isikhathi eside. Esihlobene nayo kakhulu. Eloku yangikhonza esikoleni, sisuka na esikoleni. Yaxoxisana nomunye unkosazana. Saxhumana. Ngaqala ngabonakala enhlelweni zika 1KZN TV kwasukasukela. Ngiyabonga kakhulu unkosazana lo engisebenzisana naye kakhulu ongenzela ama-show ami kwasukasukela. Channel 261 i1KZN TV na ku YouTube yakho yangifaka. Ngisaqhubeka ngibambisene naye sizoya phambili impela kakhulu. Sibambene kahle. Kamuva ke nje uNkulunkulu lokho ekubusisa nje mina abantu engidlule kubona nengiphile nabo angibaphakamela ngibaphathi kabi akubenzeli ubuqili ngibaphatha kahle uyena nje umuntu ozangijikele omunye ke kuba ukuthi ufuna into beyond reality mina mawuzongifuna into beyond reality njengokuthi ngizongifuna ukuthi ngenza ngani ukuthi ngibe nje angazi umusa kaNkulunkulu njengokuthi wena uzofuna ukuzofana nami awufuni impumelelo njengokuthi ngizokulekelela ngikuhlambulule ngikugeze uthi usukana ubuyocila odakeni egcineni ujike uthi nomhlaba sebangigeza ngizange ngize ngibone lutho akulona idokwe lami lelo mina ngikugezile engibageze kanye nawe bayaphumelela zibheke wena ukuthi yini inkinga yakho wena. Okay, ngisizwe enye insizwa nje nami ngiyoyibona nayo einkingeni ebibambene nazo yasivele ingithatha ingihambisa kuba nenkulumo ingxoxo esixoxayo ngahlangahlanganisa ngabuka. Ngiyaqhubeka ku1KZN TV nilindele ohlelweni Ingqikithi kuthiwe ngase kube umhla 16 kuJuly ningigade lapho ngizobe ngixoxa khona noNokuthula uNtaka amabili.